It's BMK Uju Production, weekend enkulu konakele kakhulu. Phela thina samadoda angamenywa. Sabona itende siyangena, sabona ukuthi shazi kuphithizela siyangena. Sibonile intombi ke la ehholo la kaShali ezingolweni. Sathi ha, kwenzakalani sangena ngaphakathi, sifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Simi la nje, sifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani, bahlangene ngani la. Asithi shwe. Mina nguMashando kwaZuma esigodini sakaShiba. Umsebenzi wami ukuba ngihlanganise izingane ezizintombi, ngizikhuthaze ngokuthi kubaluleke kanjani ukuhlala ngentombi ngoba ilona gugu lazo leli. Nathi siyabazali ithemba lethu silibeke kuzona mazizigcinile lezi zintombi. Sinezifiso ezinhle ngazo ukuthi siqhubekele phambili siphinde sifundise nabanye abalandela ngemuva ukuthi ukuhlala ngentombi kunjani. Futhi kumnandi kuyahlaleka noma kunzima kodwa kuyahlaleka. Khethelo wahadebe nginduna yentombi ngila ngenxa ukubaleka kwentombi ukuthi kuba intombi ukuyigcina hayi ukuthi uyigcina ngoba nakwenzela abantu usukuzenzela wena uyiphathe kahle ngoba nakwazi ukuthi ufuna nekusasa hayi ukuthi uzigcina kuphela kumele ufunde uyimele uzokwazi ukuthi nasekugcineni abantu babona ukuthi njengoba uyintombi nje hayi ukuthi ufundele ukuthi ube intombi kwaphela ukwazi ukuthi ufundele ngisho nomsebenzi uzokwazi ukuzimela. Kunamazwi akhulunywe omama la ngaphakathi ngabe mhlambe khona wena okuthathile wathi cha ngizolonga ikugqugquzela entombini ukuthi azikwenze njoba oma kade besho.
Ewe ngikuthathile kakhulu ukuthi abantu mebekhuluma la ngaphandle ungabalaleli wazi ukuthi wenzelani ukhohlwe ikona abafana noma bekuthembisa izulu nomhlaba ukhohlwe ilokho wazi wena ukuthi wathathani washiyana ufunani ngekusasa lakho. That shows ukuthi ukubaleka kwenu kungakanani. Ubengekathi umama ukhansela ecabanga bakhona abanye abaphuza amatshwala phandle tontoni but ucabange intombi. Uthe efika lapha ekhaya ezocela uthi but mama Ndlunkulu ngifuna lezi eziziphethe kahle. Kusukuthi nina eniziphethe kahle ngoba ucabangile nemali yakhe ukuthi imali yakhe angayisebenzisi ngendlela errong ayothenga utshwala anikeze abantu abhubhisa abantu phandle but into engasuke ibongwe na uNkulunkulu uqobo ucabange into epure enhle eclean ekuzothi ngemali yakhe uNkulunkulu azambusise nangokunye ngaphezulu aphinda sibize ke sesogcwala indlu kekhansela. uNdlunkulu wakamthimude njengondlunkulu ngibhekele isizwe sonke abantu besifazane abantu abasha isizwe sonke that is why sihlanganise nezintombi kanje ngoba sizobhekelela ukuthi abantwana baziphethe kanjani. So ke ma kuna unomama noma ubaba noma umzali nje osekhaya eyakhe intombi engekho la ungathini nje kuye ukugqugquzela nabantu abasha nje ababukele yona le video ukuthi cha abeze abasazigcinile ziyabuya la kumnandi ukuba intombi. Kumnandi kakhulu ukuba intombi that is why nathi sisukumile seza la siyabagqugquzela ke nabangezile nqatshelwayo emakhaya especially omama okuyibona abagcina izingane nogogo ukuthi abazigqugquzela izingane zize kohlolwa thina ke la kaMthimuda spraybhela sibheka intombi njengentombi nje so siyabagqugquzela ngoba ave kudabukisa ukuthi abantwana beno 9 years usola ukuthi sebeqalile badlala abafana umzali useyaqamba uyayithumela ingane yakhe usethola sekulate ukuthi ingane kade adlala abafana. So abazali abagqugquzela abantwana ababaletha abantwana asikhokhelwa imali asithini nje ababaletha abantwana ukuze abantwana bagcineke bangangeni kwizidakamizwa abantwana bayayalwa la gcini ngokubheka into yangasese kodwa siyabayala nangenhlonipho ukuziphatha ukukhuthala na yonke into nangokufunda ukuya esikoleni abantwana baqinisele bafunde. That is why size sithathe nezinye izintombi sezifundile sezibuye ema university ukuze bakhuthazana abantwana. Ndlunkulu wesizwe siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Kunjalo nje bakethu sithatha sikubeke ngawo konke okwenzakalayo si BMK Uju Production hlala kanjalo. Yabona ke manje sine khansela lendawo kaWadi 35 umama uMajiya. Sawubona mama.
Yebo Nkoza unjani mfethu? Siyaphila. Sicela usitshele dadewethu ukuthi njengoba la usihlanganisile siyeza ukuthi ngawe unesandla sokuthi kuhlangane intombi ezihlangane la. Ngabe mhlambe yini inhloso enkulu kumcimbi yonke ebengenzeka wakhetha ukuthi cha awenzeke lo mcimbi weintombi? Okay, Nkoza nje kafushane nje suwa 35 ngiwumama Majiya ngibe nombono wokuthi njengoba kuyinyanga ku June 16 kuyinyanga yabantu abasha ngaba nesifiso sokuthi abantu esifisa ukubajabulisa amagugu esizwe izintombi zesizwe sakamthimude ingakho sila namhlanje ngiye ngawocela uNdlunkulu ngacela uNdabezitha uChief Mavundla ukuthi siyacela basikhulela izintombi ngosuku la namhlanje sizojabulisa zona zikhuthaza ukuthi azihlale zizigcinile noma ngabe isimo sinjani emakhaya bazihlale bezigcinile besazoya ema-university bazigcine nje kanjalo ukhona nomunye uMamthembo khona la osuka endaweni yaseThuvukezi kaWard 34 osebuye e-university naye ubezobakhuthaza abantu abasha usuku nje namhlanje besizobakhuthaza ukuthi bahlale ngobuntombi babo. Kukhona yini mhlambe okunye ongabe uyafisa ke ukumemezela noma ukusho okungase kwenzakale ukuhamba kwesonto noma ukuhamba kwenyanga or ukuhamba konyaka? Nkoza izolo kade sikhona la kule holo AB Gigaba Hall isigodi lesi kwaHlomendlini izolo bekade sinengoza entertainment la izoveza amaciko akhona ku cluster 1 ngoba beyingahlanganisanga uward 35 kuphela bekuhlangene namanye amawadi sila ke ezingolweni siwu cluster 1 sima ward awu7 bebekhona emelelekile ama-cluster siwabonile amaqembu amaskandi sayibona igospel sasibona isicathamiya besisuka la kaWard 36 koMlozane sifisa ukuthi ke ungoze sabuzile ukuthi khona yini esikufisa ukwenza esifisa ukwenza ngoSeptember njengoba kuzobe kuyinyanga yamagugu sifisa ukuthi leli holo ngelinye ilanga silibone ligcwele abantu abasha bezoveza amakhono ehlukene ngenhlanhla sinomsakazi wethu la uNgoza nangeduze kwami uyena ngelinye ilanga sifisa ukuthi ngelinye ilanga basiza abantu abasha baba audite noma baba interviewe ekuthaneni kuphuma amakhono siyafisa ukubona ngelinye ilanga njengoba uNgoza ekhona umsakazi sithole nabanye abasakazi bahambe bazobafika kwiziteshi ezinkulu njengokhozi FM iziteshi ezinkulu siyabonga nje sinaleso sifiso ukuthi ngoSeptember ngenyanga amagugu abantu abasha ingoza entertainment kube kula kanye noNdlunkulu namagugu ethu esizwe nomama Uzuma omama Madiya umama Ushazi ngale eThuvukezi N2 babebela nengane zabo sinaleso sifiso nje sokuthi makubuya emhlangeni kube nento esizoyenza khona la kule wall. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu mem ngesikhathi sakho ube nosuku oluhle. Ngiyabonga kakhulu sibongile ukuba nani. Kunjalo nje siyi-BMK Uju Production na kanjani sizobuya sizokwenza njalo. Ubuhlo bungaka esibone ngaphakathi iziyalo ezingaka esizizwile eziqonde ngqo entombini zisenza sibe nokuzigqaja ngokuthi cha nala kwaShali ezingolweni under uRenkoneni municipality zisekhona intombi ezisaziphethe kahle ezisazigcinile bafowethu zinsizwa zakithi asibahlonipheni abantu besifazana siyihlonipheni eyintombi siwahlonipheni amatshitshi bafowethu singanzi izinto eziphambene bafowethu singenzi izinto sidicilele isithunzi sezintombi sidicilele umsebenzi ongaka owenziwe homama ukwenza ukuthi intombi ezikhona zendawo ziyiphathe kahle sihleli zi right bafowethu kubalekile ukuthi uma ufuna ukuthi intombi uthathe manje fanele wenze kahle uye kubo uqonde ngqo thina seyi-BMK Uju Production siyivala la nganiza kwethu khumbula ukuthi ke enkundleni zokuxhumana akwazi ukusithola uqala nje kwinamba yethu njoba ibhaliwe la uye lapha Facebook uthi ke BMK Uju Production bese kuthi lapha kuyona ke YouTube uthi nje BMK Uju Production mina nguDanki ngaMthembu ngiyivala la kuona wonke ama social media Danki Mthembu let me love you and leave you bye.